Hayi, kusho ukuthi nidla induku embi madoda. Ungalahleka isikhathi eside kangaka ngikufuna ukhona la. Angazi, ngiyaxolisa. Niyaphila kodwa bhuti? Hayi, siyaphila mfowethu, kungathini. Mfowethu, siyathola indaba la zokuthi isimo sempilo yakho isengozini, angathi abomthetho bakufuna uphansi. Kwenzakalani? Mhlambe ungasindlalela, ungasibekela. Anginenkinga nje mfowethu, General Mkhwanazi angazi, mhlambe khona into engayenza kuyena, kodwa ke angiyazi. Uma nje ngingakuqalela udaba, ngolwesibili ngifolelwe uchairman weprovince eKZN kaSantaco, uBoy, bekobo 10:15, athi ugeneral uyangicela lapha e-Servamus building ekomkhulu lamaphoyisa eKZN. Kusho ukuthi bengiqeda ukugeza nje, bese ngivele ngigqoka, bese ethi unkosikazi, "Hayi, ungayi noma ngikuphelezele." Ngithi mina, "Hayi, ngifuna ukoza ufunani." Hayi, ngigqoke, phume, ngihambe ngiye khona. Uma ngingena nje ezansi kwi-security, ngifike ngo-11:45, ngoba ubethe ngo-12. Ebusuku. Ngo-11:45 bese ngimini, ekuseni emini. Okay. Yeah. Uma ngingena khona, ngithe nje ngingena eminyango, kufone unkosikazi athi nawo amaphoyisa agcwele la ekhaya. Ayi, kusho ukuthi limhlwithe leli elinye iphoyisa, lithi, "Ukuphi wena?" Ngithi, "Hayi, ukhuluma nobani kanjalo?" Lithi, "Ngibuza ukuthi ukuphi." Ngithi, "Hayi, ngila emaphoyiseni eServamus." Bese ethi, "Emaphoyiseni wenzani?" Ngithi, "Hayi, ngibize uGeneral Mkhwanazi." Athi, "Ukuyiphi ifloor?" Ngithi, "Angikakafiki kwi-floor, ngimile la, ngilindele umuntu ozongilanda angise kuyena uGeneral Mkhwanazi." Athi, "Siyeza, siyeza lapho. Uhamba nawo lama security akho?" Ngithi, "Yebo, ngihamba nawo ama security ami." Athi, "Okay, siyeza manje kuwena." Angazi konakeliphi. Ngithi ngingena ngaphakathi, bese ngibona uBoy, sihlalo wethu weprovince kaSantaco, bese siyama, bese kufika ubrigadier uMhlongo wesifazane, athi, "Hawu, ngikufunile izolo." Bese ngithi, "Hayi, izolo bengisemithingini, ngiyibonile ifoni ebino 325, ngathi ngibuyela kuyona, kwakuthi akwaziyo ukuthi ubani bengifonelile." Hayi, bese nginyuka, siseke ku-General Mkhwanazi, kuqhamuke usihlalo wase-Delphine Coast ehamba nabanye ababili abakwi-executive yakhe. Bese ngimbuza usihlalo, ngikwenze njani? Athi akazi naye. Hayi, uma ngabe sikhuphuka, sifike singene e-ofisi, sihlale phansi, kukhona amaphoyisa ase-Dolphin Coast, angisawakhumbuli, kodwa uthe uma ngabe sefika yena ugeneral, bese wachaza ukuthi awubani. Njengoba ngikhuphuka nje, sengiyi-worried ngoba ngilokhu ngifonelwe, bese ngingabe ngisayibamba ifoni ekhaya. Ngithi mina, uma ngabe phela kwamaphoyisa, biza i-security le-response, ufonele naseDurban North e-police station, ngoba la maphoyisa agqoke i-uniform kodwa awanawo amagama la ukuthi liwubani. Nami futhi uma ngikhuluma naye, wafuna ukuyibiza ngayibonga, ayibiza ngo-warrant, warrant. Hayi, uma ngingena nje, uGeneral Mkhwanazi angena, sibingelele kahle, bese ebuza ukuthi i-interview angayikhuluma ngesilungu noma ngesiZulu. Bese ngibuka ukuthi khona olunye uhlobo, bese ngithi, "Hayi, ayikho inkinga, ungakhuluma ngesiNgisi." Bese yalidlala kuca udaba ukuthi hayi, unenkinga, kune construction laphana eDolphin Coast, abantu abenza izinto eziwrong, uNkululeko Mkhize akekho. Ayi, ngiqale ngixwaye lapho ukuthi awu, le ndoda esikhuluma ngomuntu wabantu owashona, sekubenze njani? Athi uNkululeko Mkhize sikhuluma ngaye owashonela eBallito ngo-2023 September. Dutshulwa amaphoyisa. Okay, yeah. So uma ngabe ngihleli la, ay, akhuluma khuluma, athi mina angaqondisa, asho istory ukuthi kunemavena avinjwayo laphana, ungibizile mina nami ukuthi ngizochaza ukuthi kwenzakalani. Ayi, uma ngabe seqedile ukulanda le story sakhe, bese ngithi, "Ayi, I'm confused mina ukuthi kwenzakalani la," ngoba ngiyi confused. Bese ethi, "Wena nje uthe angikhulume ngesiNgisi." Ngithi, "Cha, angididwa isiNgisi, ngididwa yilento oyikhuluma ukuthi ngihlanganaphi mina." Hayi, kusho ukuthi bese ethi, "Hayi, awukhulume uLephalo Azisho naye ukuthi uLephalo because uqale wathi asi-introduce. Uma eseqeda noLephalo bese ethi okay, inkampani noGetsemane abangeni la. Kodwa umuntu ofaka uGetsemane client yakhe. Ewu Wathi ufake obani? I-executive yase-Dolphin Coast, ngoba i-security company yami ngalesikhathi bevimba iy'moto isuke imile la eceleni, ibhaliwe igama Iy'moto le-security company. ey'vimbayo, iy'moto ey'njani ey'vinjelwayo? Amaveni alayisha abantu, kusho ukuthi bayowaxosha, bathi amaveni awavumelekile ukulayisha abantu noma ngakuthiwa we-construction, uma engenalo imark ukuthi is a construction vehicle, abawafuna alayisha abantu ngoba ayaparect, kusho ukuthi bathi is a illegal operate. Okay, right. So uchairman executive bathi hayi, thina sivimba imoto. Hayi, ngiphinde futhi ngixake ukuthi yini uma ngibuka ke strategy siyasetshenziswa amaphoyisa. UGeneral Mkhwanazi vele ufika kubiza ukuze ezothi ukubizile awangeza ngala amaphoyisa afika kushaya, so bengiyoshawa nje mina straight on Tuesday. Engaqali futhi ukwenza, ungithumelele i-task force. Uma ngibuza uthi hayi, ubethi ayizongibiza. Ngithi ngibiza kanjani abantu abeza ngey'moto eziwu-8 ey'ngamakiwe, balwa nengane yami, balwa nonkosikazi ekhaya, befuna okhiye bama-safe? Angazi, uyasho ukuthi hhayi, sine-drop safe la ekhaya, kuhlala ama-cash up ey'moto, kodwa ukhiye la kuhlala khona imali asikwazi ukuvula. Bayangifonela bathi angilethe ukhiye. Ngithi ukhiye wani lo ufuna? Ukhiye awuhlali lapho, uhlala kwi-security okuyiyona mhla imali ikhishwa eyithathayo ihambise ebhenki. Uthi ihanjiswa ngani leyo? Ngithi ihanjiswa ngemoto yemali phela, imali ihanjiswa ngemoto yemali. Mina authorized company ukuhambisa imali ebhenki. So nje angazi ukuthi uMkhwanazi yini engiyonile kuyena. Uma kukhona engikonile, ngothokoza nami ukuthi angazise, sengikhathele manje. Ujena inkinga ke yilo 100 million wami lo, ngoba sesisebe emafinalini ukuthi bawukhokhe. 100 million? Bang bangibiza nge-construction mafia, kusho ukuthi uGeneral Mkhwanazi unento ayitshelwa abantu engingayazi, wathatha lokho futhi angingadlali naye. Yena utshela uBheki Cele, emfeed information e-wrong ucommissioner lo, uBheki Cele lo kade uminister wamaphoyisa kudala, akaze kuBheki Cele azangithanda. Yini, nibangani naye? Sibanga ukuthi mhlambe ngi successful businessman. Uma ngicabanga, akababa umfuni phela umuntu ophumelelayo. Mina Mbomvu ngiyaphumelela futhi ngiphumelela, uyabona namanje ungabona ukuthi ngiyihlalele kuphi, ngiyihlale ngoba ngivele ngasuka eThekwini ngayihambela, ngihleli nje ngikhululekile. So angihambi ngemali yontshontshwa, ngihamba ngemali yami. Angazi ngihlanganiswa namasela njengoba ngila, amabhizinisi ami ayasebenza. Angazi ukuthi ngoneni kulowa muntu. Uma ngase nje noma ubani angamtshela ukuthi nansi into eyona lo muntu, ngihambe ngoyixolisa futhi. Ukuxolisa-ke mina hhayi, angikusabi, angikusabi. Uma ngabe ngonile nje kuwena, uyobona ngiyanqonqoza, ngixolise, ngithi ngiyaxolisa. Manje impilo yakho ayisekho, sukwazi ukuba sendaweni ephephile? Ngiphephile manje, kodwa ekhaya uma ngabe ngibuya uphethe phela uMkhwanazi, uyabona, ususa i-task force same time ethi ayize kumina, kodwa usethumelile umuntu ongibizile, ungithumelele uZondi ukuthi akangibizi. Ungibizile uZondi, uye nami uZondi khona ngala, uthumelela abanye ukuze kuthiwe bengibaleka, angangeza ngadubula. System nje le kufa ngayo abantu e-KZN njalo nje. Abantu laphana ababanjwe, balethwe emthethweni, bazochaza. Information iyaqedwa nje, uyabulawa. So angisazi mina manje. Abantu baba uGetsemane bathi ikuphi okuyiqiniso, ukuthi ubaba uGetsemane esikhuluma ngaye lo esikhuluma naye la, noma nami ngivusele insizwa nje, sishaya ivalo la, sikhanda isitori esikhona. UGetsemane lo wamatekisi osihlalo eNanda, uyena uButhomas? Ngusihlalo eNanda okade ehlanganisa ama-association awu-3, ewameja 3 nako lokho. Ngizwe ugeneral esengibuza ethe Nanda ngiyahlupha nasemawoti, ngadideka, ngathi kanti unamatekisi ugeneral. Angisazi manje mina. Uthi mina ngiyahlupha eNanda. Mina eNanda uma ungacinga noma ubani, noma ubani uthi akangene la uthi ngiyahlupha. Ngimhlupha ngani ngoba mina imina oletha ukuthula eNanda 10 years. Ngiphethe eNanda. Ngifike ku-2 years wokuqala sengiphatha amathemu amabili. Ngokomthetho bekufanele ngiphume kule. Ngokwami voluntary. Awukwazi uma ngabe kade umeja ama-association amaningi bese uvele uyaphuma ushiye abantu abangazani bangincenga bathi bayacela ngibakhulise kulokhu ngoba ngisho ikomidi lethu kulokhu uma ngase ulibukele ney'ngane ey'ncane sesiyafundisela ukuthi siyadlula. Yeah. Mfowethu, angathi ungaphepha, sizozama ukuthi silandele sizwe ukuthi kwenzakalani, ngoba sithi cha, akupheze ukuchitheka kwegazi, singazi ukuthi kubangwani kahle kahle kubantu bakithi. Siyathemba ukuthi naye masisuka la, uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi, sizomxhuma sizwe isayidi lakhe le story, siphinde futhi sixhume nobaba uBoy Zondi, sizwe isayidi lakhe njengosihlalo kaSantaco kwiprovince yaKwaZulu Natal, and uthi ubaba uBoy Zondi ufakazi wakho konke okwenzekile nobe kade kwenzeka, ukubone Ufakazi. ekuqaleni ufika kwaze kwaya ekugcineni ekhona. Yebo, necala futhi sengilivulile emaphoyiseni lokuhlukunyezwa kwey'ngane zami, ungena emzini wami bajombe, baxebula igate, bajombe. Ayikho into engenzekanga kwami. Xetshulwa amagate, bajomba ngathi ngiyakhuluma naye. UGeneral wangifonela ngoba ngitshela uBoy ukuthi ngicela uGeneral angifonele. Ubese ngifonela naye futhi akambizi ngesibongo lo muntu, uthi warrant. Ima ukufonela kanjani ni naye uGeneral? Ubese hamba ngoba ubephuthuma airport ngo 2:30, iflight yakhe bekufanele abhode ngo 2, isuka ngo 2:30. Ngakushilo angikwazi lokho akusho kumina kuthina. Ima Sisendlini. Anihlangananga wena naye uGeneral lapha? Sihlanganile, sahlala eboardroom. Uthe usifike laphana ngo-12, yena ngicabanga ukuthi ufike ngo-10 past 12, kodwa ngo-1 or 20 past 1 ubesehamba. Sengimchazelile futhi ukuthi sengihlaselwe abantu, wathi cha, uyena othuma amaphoyisa, wathi hayi, athunywe yimina. Uma ngithi khona amaphoyisa okuthiwa sekhaya, wathi cha, athunywe yimina. Cha, thina siyi clean governance, baba uGetsemane, sizothi akube nokuthula, especially umuntu omnyama, ubaba uMkhwanazi umuntu omnyama. Siyakholelwa ngazo zonke izikhathi ukuthi kufanele kube khona ukubambisana, kube khona ukuthula. Ngizwile igama lika mhlonishwa the former Minister of Police, ubaba uBheki Cele, lithintekile, kwayigama lika General uNhlanhla Mkhwanazi lathinteka nabo. Sizophinda futhi silandelele nakubona, and angithi bajabule bonke abantu ukuhlangana ko association, abekho abathi cha, ubabambe ngejoka. Ngingakuthumelela yonke into, i-agreement, wonke ama-association abemele ummeli, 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 bekukhona abameli, kukhona yonke into. Futhi nawe Mbomvu, ngithi uyakwazi ukwenza lezi zinto, ungabafonela one by one eNanda uzibuzele ngokwakhe eceleni ukuthi Ngizwa. Into eyenzekile into efunwa abantu kule minyaka mina ngiphetha kaze kufe ngisho umuntu oyedwa. Akekho akwadutshulwa? Akekho, akekho. Sibonge ukuthi kuyinto imvela kancane ukuthi embonini ebonakala ukuchitheka kwegazi kuyinto elula, uphathe isikhathi eside kangaka kungabi khona ukuchitheka kwegazi. Siyabonga kakhulu mfowethu Getsemane. La ukhona njengamanje asizokubuza ukuthi ukuphi, uphephile kodwa? Hayi, ngiphephe kakhulu, ngiphephile. Sizokhumbula ngonyaka ka-2023 ubaba uBheki Cele esasewuminister wamaphoyisa kazwelonke esho ukuthi bakubophile ngoba ubuhambile uyodla imayini inkwali la wafike kwathiwa waxosha khona abantu besemsebenzini wathi abahambe. Mhlambe ungasinika i-background yalokho ukuthi wakwenza uma waxosha abantu, wawulithathaphi ilungelo lokuxosha abantu? Kuyiqiniso kangakanani lokho? Wamela iqiniso noma wasebenzisa amandla akho? Ukuthi phela mangabe nowobhuti noma kukhulunywa akulula ukuthi umuntu avele akuqonde nje akungene ngenhla, kuye kufanele azame ukuba nendledlanyana. Kwenzekani uma ungasilandisa kuleya ndaba eyayithinta ubaba uBheki Cele la khuluma khona kukhona intatheli yaka e.tv, ubaba, ngilibele nje igama lakhe, owayehoste ishow eyihostele eBalito, lathi khona bakubophile kade uyodla imayini? Ila kuqhamuka khona lo 100 million ke lo ongicabanga ukuthi uyawahlanyisa amaphoyisa, ngoba sesisemaphethelweni okugcina manje, njengamanje. Ila kuqhamuka khona lo 100 million lo oyi lawsuit yami esengiphindile futhi manje, njengoba bengenile ekhaya, sengenza omunye u30 million njengamanje futhi. Nama case number, yonke into sengiphethe njengamanje. Ama-lawsuit lawo. Sengiphindile futhi. Ama-lawsuit la, uGeneral Mkhwanazi is a liability kwi-state, uzosishaya siqumbe phansi ngoba uGetsemane uzoloku efuna imali nje. Ngifuna u-30 kulokhu. Sengiyifakile izinto namhlanje enkantolo, zifayiliwe namhlanje. So le akhuluma ngayo icala babelakha nakhona ngangithunyelelwe i-TRT yase province. Angangehle emotweni yami ngoba i-armored. Ngalinda kwaze kwafika amaphoyisa asemtshebheni. Athe uma ngabe sekufika amaphoyisa asemtshebheni, kwayimangehla emotweni. Kuthe uma ngabe kufika, kwafika uGeneral Mgobhozi ehamba nephoyisa uCaptain Thomas Digby, bangibopha ngomsombuluko enkantolo engaya ngawo. Inkantolo ya strike off rule, kusho ukuthi angingenanga ngisho enkantolo mina. Yathi ayikho lento, kudlalwa ngami. Baya emayini la bathi khona ngifike ngaxosha abantu, bathi abantu asiyazi lento enishoyo. Nansi into afike wasixoxelana ukuthi uthunywe inkosi yesizwe samaqadi ewumnikazi wale yamayini. Kuyimanje imayini runwa i-construction mafia egunyazwe uGeneral Mkhwanazi ngoba uyigadile. Runwa njengamanje imayini runwa i-construction mafia. Uma ngasuke nje iqala quarry, ufonela inkosi yamaqadi, izokutshela uyagula lo baba, uthi uphucwa uMkhwanazi mine yakhe. Irunwa i-construction mafia, bekugada amaphoyisa lapha, i-TRT. Imayini leya kuyimanje igadwa, idliwe i-construction mafia. Okay, leli cala elalikhulunywa lapha ya kwakade kuyinto engekho, wena wawuthunywe inkosi yamaqadi emayini? Yebo, ngangithunywe inkosi yamaqadi. Ngamnikeza incwadi, bathi i-fraud. Ngamnikeza yonke into, yeza inkosi yazobatshela ukuthi cha, ubethunywe yimina, bathi lento i-fraud. Yathi inkosi cha, ngalanda nesitembu. Yayovula i-office ngo-1 ebusuku, yabuya nesitembu, yathi nasi isitembu engisitempe ngawo le ncwadi eniyibonayo. Bathi cha, le ncwadi iyi-fraud. So it's a long story engingazi ukuthi ngoba Mbomvu niyakhuluma naye uGeneral Mkhwanazi futhi wangakini. Ngiyocela ukwazi uma kukhona okuwrong engakwenza, ngixolise phela. Uma kuyicala, ngiboshwe. Hawu, usuthi wangakithi wase South Africa ubaba uGeneral Nhlanhla? Wako Maritzburg, wangala ko Maritzburg ngakini. Kodwa is a South African. Yebo, sengiyasha ngithi nami enanda umkhaya bami. Okay, hayi, ngizwa kahle. Sengisho ukuthi ni ulayini owodwa nami mangabe ubamba ngala ngoko North Coast ezangakithi. Hayi, salute. Hayi. Yeah, inkosi yamaqadi nje yikho ngithi inkosi yami ngoba Hayi. ngiyakhothama lapha. Ngizwa kahle. So indaba yenkosi igcine ingalunganga leyo nto. Imayini nje ubuthi runwa i-construction mafia njengoba sikhulume yagcina ingalungisekanga. Inkanto inkosi namanje idaba lwayo salifaka enkantolo, inkantolo kuyithatha isikhathi. Ikhala zonke izinsuku bokuyifonela iyokutshela ithi ngiyakhala ngarojwa imayini yami. Ngaphucwa. Hayi, ngizwa kahle mfoka Getsemane, sifisa wena nomndeni niphephe. Siyathemba ukuthi amaphoyisa ase South Africa ayosebenza ngokukhandleka ukuthi aqinisekise ukuphepha ngoba umsebenzi wawo is to serve and protect all citizens, hayi abathize, including nawe nomndeni wakho. Sibonga ukuthi uqinisekise ukuthi eminyakeni eyishumi uphethe akukaze kuchitheke igazi, ngoba okubalulekile ukuthi kungachitheki igazi. Kubalulekile ukuthi ngoba igama lomkhuzi wamaphoyisa KwaZulu Natal liye lasebenziseka enkulumweni yethu naye, sithole isayidi lakhe le story ukuthi yini ngempela eyenzakalayo, kwenzakalani, sikwazi ukuthi ke indaba siyisonge kanjalo. Sicela la ukhona uphephe, kepha siyakholwa ukuthi uphephile. Sicabanga ukuthi amaphoyisa khona angakwenza ukuthi akwazi ngoba umsebenzi wawo ukuvikela. Siyabonga kakhulu umfoka Getsemane ngethuba osiphe lona lokuthi ukwazi ukuthi uchaze isitori sakho. Siyathemba futhi uzophepha, ubuye ukwazi ukuba ubaba emndenini, ube usihlalo ku-association, ucontribute positively kwi-growth yomuntu omnyama, ebhizinisini lomuntu omnyama. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, baba uThomas Getsemane, usihlalo, kuthiwa yini association omusha? Inanda Taxi Owners Association. Sihlalo we Nanda Taxi Owners Association. Siyabonga kakhulu bhuti, sicela uphephe la ukhona kanye nomndeni. Siyabonga. Wembomvu, enye inkinga, abantu sebengibizile. Ngibheke kwi-province. KuSantaco. KuSantaco ngiyocontesta lapha. Ucontesta bani? Ku-Boyzone ucontesta ba? Uyena impela unondaba, usihlalo wethu. Bathi abantu bacela ushintsho. Uyabona iy'nkinga ziningi. Hayi ke, angeke ngisho ukuthi ngithini. Unondaba sobe sinaye la kusasa. Ngiyathemba naye la ekhona ulalele, uyayizwela. Sengizokubuza nje ngoba ukhona la. Abashayeli, kunensizwa ekuthiwa umfoka Nkomgodole, umfoka Mdletshe, okhulumela abashayeli embonini, owaye wakhala wathi imali eniyikhokhela abashayeli ziphansi ngendlela ethusayo. Kukhona la behola khona o450 ngeviki no 600. Wayesephinda futhi kukhalwa ngento yokuthi o driver bayacebeka ema office ka association, bahlawuliswe o 1500 noma 1000 for ukuphatha kabi ipassenger, kepha ama-passenger wona akukho la ekwazi ukuthi areportwe khona mayengenzi kahle. Uthini wakho umbono, eyakho impendulo njengomqashi wabashayeli abahlukumezekile abaqala ngo-3 ekuseni uma isikofu nje sifaka yena eyiface, bavuka ngo-2, abanye abaye bavuka ngo-3, baphinde bashayise ebusuku? Uthini wakho umbono lapho, impendulo? Okay. Mbomvu, mina kuzobe ngathi ekhaya bonke odriver banama payslip. Ekhaya odriver bahola ebank. Ekhaya odriver banama UIF. Angazi noma uyangizwa, Mbomvu. Ngilalele kahle, baba. Banama UIF. Enanda lonke ipassenger line number yami ukuthi ngikuphe emhlabeni ka WhatsApp. Lonke ipassenger, wonke udriver, 24/7 ifoni yami ngiyayivula, ngilalela i-voice note, i-complain ye-passenger ngiyi-attenda same time. Ngusihlalo kodwa ngifana ne-rank marshal kubona ngoba mina always customer is right. Ngimxhumanise no-driver uma ngabe kufanele udriver ukuthi silithethe khona lapho icala, ngimbuze, ngimyale umfana nepassenger khona ayaphaphalaze, ngibone ukuthi lithathe ngomoya bese Chazela nalokuthi hhayi wena obenephutha la. Kona umfana ogcine esephuma endleleni kodwa umuntu omgcinise usumphushela lapha wena. Ngicela ubuze ama-passenger esenanda ukuthi likhona yini elingenayo inamba kababa Getsemane. Ngicela ubuze u-association oranwa eNanda ukuthi unjani. Ubuze nje noma i-passenger babe kunomuntu omaziyo noma isihlobo sakhe sisenanda. Uthi ubani ophethe eNanda uzokutshela. Mina ngaziwa ngisho ingane encane eNanda. Eh, asizwe indaba yemiholo ukuthi mhlambe kuye kume kanjani. Ngiyazi ukuthi uyaziwa impela, yonke into iqondile ngendlela. Imiholo yona imi kanjani? Uyabo nje ekhaya 6000 rand ngenyanga, 6000. O imali ka driver leyo? I-basic 6000. Angikubali, angikubali ukudla ngelanga, ukudla kuphuma emotweni, ukuwasha imoto kuphuma emotweni, imali eza kuyena ekhaya. Uma ngabe ezoyithatha le mali yakhe le yokudla, let's say 100 rand a day, ezowuthatha eyifikele nesikhafutini sakhe, that means let's say 24, kusho ukuthi 2400 plus 6000, 8400 imali ayihola ngenyanga. Une allowance la, une pay slip. Hayi, ngizwa So kahle. Angikwazi okunye. So i-passenger ngilibhekelile, udriver ngimbhekelile, yonke into lapha mina ngiyenza ngendlela. Angithi njengoba sila unemvume yokuthinta noma ubani, unaso isihlobo esazi umuntu osenanda, uzoyibuzela enanda, uzochazelwa abantu. Ngeke abantu baze bakuqambe lamanga ukuthi siphatheke kahle, bephatheke kabuhlungu. Uneminyaka emingaki usembonini yamatekisi? Ah, ngifike laphana ngino 7 years, phezulu ko 40 years, more than 40 years mina ngisembonini yamatekisi. Ngikhulele khona, ngikhulele khona, ngibe uconductor, ngiye esikoleni, ngibuye, ngibuye esikoleni, ngishone khona, ngishaye isicabha, ngiwashe imoto. Itekisi ngiyiqale ka-A njengoba sengiyila. I-experience uma ngingakulinganisela eNanda, akekho umuntu okhona oyi-owner engimkhumbulayo nongathi ukhona owayesekhona kuqala kunami. Kusho ukuthi ngifana nokuthi mina sengiphethe umlando wama-founder eNanda. Ngizwa kahle, baba uGetsemane, siyabonga kakhulu. Kodwa ke njengoba uthi uya sebekubizile, singazi mhlambe ubona amathuba enjani? Angithi mina ngilalela abantu, abantu mina mfowami bomvu. Baba. Uma ngabe ngiye endaweni vele mina ngikujwayele i-competition, vele siphila kuyona. Angithi ngalesikhathi abantu bekhetha, bayokhetha lapha. Angidlali ngemali, anginawo ama-envelope abrown ahambayo. Mina ngifuna i-fair. Uma ngabe sizoyishaya i-fair nje, angiyisabi i-fair. Ukuthi ngiwinile noma ngihluliwe, kobe ibona phela abantu ababuye ba-decide ukuthi hhayi, eh asisamdingi. Kodwa mina ngibizwe yibona, angikaze ngithi ngifuna isikhundla. Ayi, ngizwa kahle, kodwa hayi ukuthi uzosikhokhela imali, uzosithenga. Bangayithenga bona. Mina nje uma ngabe ungibona, kobe fair, clean governance le yakho. Ngiyabonga kakhulu, mfoka kaGetsemane. Siyabonga bhuti kakhulu ngethuba usiphelo nangathi ungaphepha. Naba bebuza la iWest, iWest ingane ezalwa yithina, nathi sisuke singazi ukuthi sizale emgulukudu. Naba bathi iWest, ngithini? Oh, iWest ingane lezi ezihluphayo. Lezi esizalayo, angazi phela, ingane zethu nodadewethu. Kusho ukuthi angithi iWest yalapha ngakithi nani. Yes. Yebo, kodwa asehlisa umoya ngoba phela kodwa indlala bese sithi hayi, ayingasale seyigwaze ekhaya imkhonto, ngoba phela manje seyithatha abafoni. Ukuhleka, nginensizwa engiyijwayele ethe ikubone eAlbuquerque eMexico. Angazi noma ukhetha ukuya endaweni erough kangaka njengeMexico, kodwa ngisho ukuthi usho ukuthi ukuphi, kodwa ithe nje awu, ibone lensizwa eMexico. Elokugcina ke sesihlukana, kunensizwa la emela abashayeli ekuthiwa umfoka Nkomgodole. Ngingazi noma ngingayifaka, kade ngizama, ngiyabona hayi, iyona ebamba amatomu, kusho ukuthi isaba ukusondela eduze kobhuti. Yabona hayi, kusho ukuthi ayingangayo, kade ngithi mfaka, mfaka umfana uGodolo. Kade ngithi ngiyam-add, hayi ngiyambona, hayi ubamba amatomu. Uthi hayi. Uyakhathazela ubona sekukhona ubaba wakhe. Uthi bonke umkhotholo. Hey. Hayi kukhala kumina lokho kukhalayo Mbomvu. Oh, oh. Hayi bekukhala kumina. Bonke umkhotholo. Mbomvu Matomela. Ya, nangu ubhuti uGetsemane. Utomdala. Eh, Fokothole unjani Khehla? Siyaphila bhuti omdala njani nina? Phila uhleka kangaka Fokothole. Hayi ukuthi webhuti omdala ngihlezi ngikuzwa ngendaba ngithi manje siyaxoxa nabashayeli laphana cha ngenhlanhla bakaze bakhuluma kabi basho ukuthi hayi siphatheke kahle lapha bengibalela nje izinto ezenzakalayo angithi sesaba negroup no driver la sixoxa khona ngeyinkinga esisuke sibhekene nazo manje cha hayi akukho kuba baye bakubeka sihlale sixoxa nje ziningi insizwe ezikhona laphana angazi bathi bebewusho association ukuthi imuphi kodwa bebevele bethi hayi ilophetho ubaba uGetsemane Inanda mkwaKhothole, inanda. Oh yebo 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 Inanda. Nanda yebo Yeah. cha ngiyathokoza nje ngithola ithuba lokuthi ngikhulume nawe ngingakaze nje ngihlezi ngikuzwa ngendaba. Yebo Khehla. Mhlambe nami ke mhlambe nami ngizotheleleka ngibe nalo imillion elilodwa nje. Ayithelelani imali mfowakhothole. Awungibuze ngesiphongo ke. Cha ngibuze ngesiphongo. Mfowakhothole, gijima nje wena useyingane kuzogijimeka. Nasentombini kwakungqutshuzwana ngeyiphongo ubona usuqonywa. Cha kodwa ke ubhuti omdala cha ngiyathokoza nje ukuzwa indlela okhulume ngayo in terms of o driver indlela okhulume ngayo ukuphatheka nje kwami ngoba phela into ebalekile i-UIF hayi lento ukuthi udriver kuthi uphuma ne USB emotweni esebenze 10 years emva kwalokho uyophuma ne USB uyazi ungabezwa abantu besho kanjalo ucabanga ukuthi wena mhlambe benza ihlaya bakhuluma iqiniso elimsulwa ukuthi udriver uma ekaxoshwa ayikho into ayehla nayo wehla nje ne USB kuphela kuyaye kusicikeke lokho umuntu uma ekhuluma kanjalo kodwa basuke bekhuluma iqiniso engikubongayo yikho ukuthi lokho kuchaza ukuthi o driver bane payslip bane UIF ngoba uma une payslip uyakhona ukuthi wenze ezinye izinto mhlawumbe uyithengele imaterial ufuna ukwakha ekhaya ipayslip ikhona izinto ezisithokozisayo lezo enjengalezo oyikhulumayo izona zinto singabashayeli esiyaye sizicele ukuthi asisucindezelwa ngoba ngiye ngabuza ezinsukwini kumbomvu ukuthi udriver iliphi nje ilungelo elilodwa ekuthunalo ngoba ngaso sonke isikhathi uhleze ecindezelwa kanti nawe uyadinga ukuthi ethole ihlomba azokhalela kilo uma enenkinga ukuthi hayi lana ngathi sinenkinga siyacetha isilungiselwe lana la. Mfowakhothole ngicela ukuchazela lento khathi uzoyizwa. Yebo. Inkinga ayikho kuthina. Amatekisi ngiye ka UIF taxi industry is not regulated. Ngabuza ngathi udriver uhola malini bathi noma u3000 ku UIF. Bathi from 3000 rand is not regulated. So uma ngabe uya umnikazi wetekisi lapha ya bakutshela ukuthi itekisi is not regulated. Lento engikutshela yona into engiyaziyo mina engiye khona ngathumela kwabuya kwathi itekisi ayikho regulated. So njengoba ubona Godole sithi ngibheke lapha kwi province kaSantago izona zinto eziyolungiswa ke lezo sengikuxoxela namapolitiki ke mhlawumbe iwona lawa angijahisayo ubona ngijahwa nje left and right. Yebo. Kodwa umbomvu wahleke waze wakhala sekwenze njani uFan Godole? Cha nami umbomvu sengiyafisa ukuthi eke lichaze lolu hleko lwakhe ukuthi limayelana nani ngoba kukhona inkulumo elihamba nayo. Hayi khona. Yazi ukuthi ningixolele bobhuti bayadelela abantu bama comment bathi bayaqala ukubona uGothole Gothole. Hayi. Manje Mbomvu, cha, hayi ukuthi ngiyagodola, kanti inhlonipho angithi uyangazi Mbomvu ukuthi nginayo. Manje usufuna ukwenza Cha, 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 waziwa yimina mfowethu, uyazihloniphela wena. Hayi. Baba Getsemane, sikufisela inhlanhla, ukhetho lungo-August. Kodwa nangomela abashayeli KwaZulu Natal, asimuze uvo lakhe ukuthi uthini. Nangu ubaba uGetsemane uthi sebembizile, bathi akazophatha bewusihlalo, kanti nobaba uPoisondi ngathi angazi noma basafuna abuyeleni. Abanye nithini nina abashayeli, mfoka Nkomgodolo? Cha, wembomvu, angithandi ukuyiphawula le ka Santaco mfowethu, angithandi ukuyiphawula. Mbomvu, wena ngathi ufuna ungifaka emfuleni omkhulu manje, bese wena uqeda uyiphumela. Hayi ba, hayi cha, bhuti omdala, kulena eniyakiyo, hayi, ningixolele, semncane kakhulu, angikwazi ukuyiphawula. Mhlambe kofika ikhathi la ngoyiphawula khona. Cha, okwamanje, inkosi yami, ngiyabonga. Siyabonga. Uthi Getsemane, siyabonga kakhulu. Uphephe mfowethu nomndeni la ukhona. Siyabonga. Sibonge nakubabukeli emakhaya. Umbuzo wokugcina awabashayeli beBolt no-Uber, nithini ngabo, ngoba bathi bayithola behlukumezeka kwesinye isikhathi? UBolt no-Uber awukho emthethweni, Mbomvu. It's illegal, awukho nje emthethweni. Kodwa basebenza bafowethu. Okubuhlungu, bahamba bathatha imoto lapha ngo-10,000 rand, bese betshontsha abantu ngama-7 seater. UBolt no-Uber layisha umuntu oyedwa, anginayo-ke inkinga yomuntu olayisha umuntu oyedwa, kodwa khona lama-7 seater sebewalanda futhi. Laba kade bedrayiva amateksi, bona bafike bathathe labo 7 seater, bahambe bese benza iy'tafu. Uma ngabe ngikhuluma nje, uMhlanga kuwo wonke ama-association ase-north uphelile straight, iwona othatha bonke abantu bamatekisi, and izona zonke lezi zinto lezi ey'funa ukulungiswa. Uma ngabe uyilungiswa, uyavinjwa. Construction mafia, we bhatata, yini construction mafia? Businessman onjengami is a construction mafia? Mina Mbomvu, ngikwi-property eThekwini, nama-property are more than 80 properties. I invested 80, with properties more than 80. Mina nginomuzi ko-Hillcrest, ko-Kloof, Pinetown, Umhlanga, akukho edrobheni, ama-flat lonke ugudla lapha eBhisho. Uma unga-check-a uGetsemane, Getsemane Family Trust is the owner of the thing. Imali njengoba ngihleli la, mina ngithola imali ngamatekisi, ngikhokha uSARS ngale ndlela personal, ngiyawukhokha, trust iyawukhokha, inkampani zami, ngine security company. Main source la ngithola khona imali is properties. Nginama property mina a freehold, kungena imali every month, nginabantu engibarentisayo. Why should I run ngigijimele zonke lezi zinto, ama-construction mafia? Umuntu owenza i-construction unkosikazi wami. Angiyenzi i-construction ngoba ngiyazi angiyifuni. Uyena owenza i-construction, une uyakha, uma ngabakha uyasebenza. Angiyenzi because angiyazi. Mina ngi-understand i-security because ngazi ilungelo lami ukuthi i-right, li-wrong. General Mkhwanazi nje u-wrong, lento ayenzayo kufanele ayiyeke ngoba izomkhuphula, izomkhumula amamendlela akhe. Akayiyeke nje leya nto ayenzayo, ayinhle kakhulu, but bengimthemba kakhulu uGeneral Mkhwanazi, kodwa ubukeke ba nabantu, uchema kalula, uyakhohliseka. Uyasebenza ngempela, kodwa sekunokushaya amakhala mina futhi lokho. Ngisho ngathi uyamthola, sengishaya amakhala manje kulokhu. Hayi, ngishaya amakhala. I-system abeyishaya ile yokubulawa abantu ngayo amaphoyisa. Nginama-footage, yonke into, ngikhuluma ngento, nginamakhamera kwami. Awa next door abeblockiwe, angazi kanjani. I think le moto zabo zinama-jam, but mina nawa wami sebewadownloadile. Icala sengilivulile nase-police station, yonke into sengiyenzile, because yonke into ngifuna kube umthetho ayochaza ukuthi yini le abayifuna kumina. Why beze emzini wami, bequkula ama-gate, belwa ney'ngane, yonke into? Bekukhona ingane, zonke iy'ngane ezinye azikho, zihlala esikoleni. Balwa ney'ngane, benza yonke into ngaphandle kwesizathu. Hlukumeza ingane yami, hlukumeza unkosikazi wami, amaphoyisa. Hey, waze kwanzima, siyaxolisa kakhulu. Ya, kunzima, ayikho indoda engavuma nomkayo nezingane zayo. Siphila nje, nami ungahlukumeza umkami noma izingane zami, kungaphela ukuhleka. Yiloko nje, angeke ngihleke into engahlekisi. Nawe futhi ngabe ngisho ukuthi unkosikazi, ngisho ukuthi angeke azajabule ngawe umama ezwa kuthiwa uyamyekela ehlukumezeka. Kodwa ke siyathemba ukuthi umthetho uzokwazi ukhalimeke, inkinga izolungiseka. Sizozama ukuthi sizwe nakuyena ubaba uMkhwanazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela Siyabonga. ukulungisa la. Khona umuntu othi mhlawumbe iGcaba Brothers enenkinga nami, akangakhuluma amanga. Bangadlali ngabantu bakaGcaba. UMandla mina ngiyakhuluma naye, uMandla ngiyakhuluma naye, ubhuti womfundo uMandla uyena ngiyakhuluma nobhuti wabo omdala, ngisho uRoma. Anginankinga mina nabantu bakaGcaba. Bangathi abantu uma ngabe befuna ukudivide, mhlawumbe ufikile kumina uMandla wangichazela, akanankinga, akaze azaxabane nami. Okwenzeka kumina noMfundo, noMfundo wayengangazi, waxolisa. So angiyazi lento lokhu ifakwa abantu bakaGcaba njalo njalo, angiyithandi. Uma ngabe nginenkinga nabantu bakaGcaba, ngobhekana nabo, nabo uma benenkinga nami bayobhekana nami. Asingafuni ukudlala abantu phakathi nendawo, benze ibridge la so that bezocosha phakathi kwethu. Ayi, la ku TikTok ekukhuluma nombani, angithi abantu abazi ukuthi ubani ubani. Umuntu nje uvela avula umlomo asho into ukuthi akayisho, ukuthi uyanuka umlomo noma kunjani, uyobona sekuphela ukukhuluma. Kanti ezinye izinto isusa ukukhuluma okungenasidingo. Abantu abafunde ukulawuleka njengogodola. Ngiyabonga kakhulu futhi uGetsemane. Ngiyabonga kakhulu mfo kaMdletshe. Oh, Siyabonga. uqala umlawula yini ugodola? Ha, ngiyambona ulawulekile namhlanje. Uzibonela Hawu. ukuthi hayi, ayingangamlomo namhlanje. Wembomvu Ah, phela angithi obhuti mabe makukhona obhuti uyathula, kanti futhi uyabazi noma kuxoxa ukuthi ubhuti ubani loya, ubhuti ubani loya. Funa wehlele ngenzansi ulalele, ucooperate. Mfowethu, cha, nami noma singaxoxa, ubhuti uThomas ubhuti, nami asilingani ubhuti. Masikhuluma ngobhuti, ngingahleka ukuhleka naye, kodwa ubhuti ngoba mase kuziwe engalweni ayilingani ingalo, uyabo, sewalingani. Ya. Hayi, siyabonga kakhulu. Kunjalo phela. Siyabonga. Mina ngumfanyana nje, kufanele ngihloniphe obhuti abadala. Mfowethu, siyabonga, siyabonga kakhulu futhi Getsemane, uphephe nomndeni, nibe right. Sizozama ukuthola ubaba uMkhwanazi, sizwe iside lakhe, sibone ukuthi sifika kanjani emaphethelweni alendaba. Sizothi sikhulume nobaba uBoy Zondi kusasa, siphinde sikuzame ngicathi sobe sesimtholile nobaba uMkhwanazi, sizwe ukuthi inqubekela phambili ithini endabeni yakho nomndeni yokuphepha. Siyabonga, sibonge Siyabonga mfowethu. kakhulu. Uthe konje uhamba Uyabona nje Mbomvu, njengoba ubuhleka kangaka, ngicela kungabi khona ivideo ezoqhamuka emva kwalolu hleka du nalo la ungisaphaze. Ngiyacela, angiyifuni leyo nto leyo. UNkulunkulu akubusise, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga futhi Getsemane, Siyabonga. sibonge Ngiyabonga nakubalaleli kakhulu. emakhaya. Siyabonga kakhulu bantu bakithi. Siyabonga.